Hey madoda, hey, uyazi indaba yabantu abangafuni ukubukela ave inkinga kakhulu. Sikhulule nalezi ziboko zami madoda, ngoba benza izinto zibe bukhuni noma zingekho bukhuni. Izinto zihamba kahle kulayini, kodwa umuntu ngoba ufuna kwenzeka intando yakhe, ufuna kwenzeke ngale ndlela afuna kwenzeke ngayo yena. Abantu bazokumangaza kwesinye isikhathi, khona ubuhlungu uye enhliziyweni. Impilo uma ngabe inzima, ayikho into ongayenza. Ngeke futhi ukwazi ukuphikisana nesikhathi esinzima, ngoba umzima kuyafika. Awu kodwa Nkosi, thethelela ngenelela kulokhu. Awu injabulo ibe ncane bese kuba ubuhlungu kakhulu. Ngenelela baba, ngenelela mntakwethu. Awu kodwa Nkosi, kodwa kulungile. Ake ngihambe ngobona usizo ukuthi uyalithola.